Yeyi wengane zothi impela sokhona okukhulu ukuzithoba nokuzisola kuyena ke uMaqatha njengoba ke esiqalile ke phela ke efake amanzi ukuxolisa ke kushwi. Kodwa phama singene kakhulu laba wengane zothi ungcela lithuba ke nginibingelele ngimbuso City MTV ngithi nje manje qala ungena like channel isicelo nizokulungile upress phela usubscribe no notification bell uzibe mathubeni amahle ukuthola wonke ama videos ophuma la ku channel. Yeyi wengane zothi impela sokhona okukhulu ukuzithoba nokuzisola kuyena ke uMaqatha njengoba ke esiqalile phela ke efaka phela ke amanzi ukuxolisa ke kushwi. Kanti uveze ukuthi impela kushwi bekuyena ke umuntu obeyiqhawe kuyena nomuntu obebonela kuyena ke kakhulu uthi impela ke abekwenzile bekwenza ubana kwezwe ukuthi ke kukhona phela ko umehluko ke noshintsho nenzuzo obukuzokwenza pha empilweni ke yakhe. Kanti sokhumbula ke wengane zawuthi impela ke kwaba khona ungaboni ngasolinye phakathi kwakhe ke uShwi noMtekhala okwaholela ukuthi impela ke uMtekhala agcina ke sevule lakhe ke iqembu ke lika Mtekhala. Kanti wahamba ke naye uMaqatha noDokuzini owafika ke uMaqatha ke walida ke kuleyo team ka Mtekhala ke wengane zakwethu. Hayi asazi ukuthi ke indaba ke izothini phana ke yena ke uMtekhala njengoba ke esehanjelwe ke uyena ke umuntu ke ebemlidela. Kanti ke sizobhekana naye ke usho ukuthi impela ke ingakube ke uxolo lika Maqatha uzolwamukela ke yini ke wengane zakwethu. Kwakho ke wengane yakwethu impela ukuthi uhlale unganyakazi usilindele nje sikulethele zona ke zishisa kodwa ke thina simbuso City MTV sitake sibambe la ihlangana yona ivideo elandelayo.